I guess by now we are aware of the analog between the video as well as the quotation by Dr. Martin Luther King of the United States of America. And again, I guess we have been able to pick it up that the quotation by Dr. Martin Luther King is our theme for this act, which is Act 1, and for this sin, which is Sin 1. The trajectory I want to build is that we should always rise above our circumstances. It is true that life can knock us down, but we should never remain where our problems have taken us to. We should always try and come up with solutions. That is the trajectory I want to instill in each and everyone's heart. Thank you so much for listening to what I have put forward. Asiqhubekeni ke manje nomsebenzi wethu. Ngiyabonga. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Ukubuyekeza esesikwenzile. Sikhulume ngolwazi olusha oluthinta isivinini, isakhiwana kanye nemiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Okufanele sikuqaphele ukuthi isivinini nemiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela, zombili lezi zinto noma zombili lezi zinkomba okukanye izimpawu zokuhlaziya zitholakala emdlalweni kuphela. Sithena isivinini salomdlalo kungenzeka sinenze senziwe yinani labadlali ngoba bangenhla kwabadlali abayi12. Kodwa ke nanoma kunjalo kungenzeka futhi isivinini salomdlalo sheshe ngoba sithola izinto eziphathekayo okuchaza ukuthi esingakwazi ukuzilingisa uma ngabe sisesiteji noma ngabe sifuna ukulingisa lo mdlalo enkundleni yokudlalela ezifana njengemoto. Sisibonile isakhiwana esethulwe yinkulumo mpendulwano phakathi komshumayeli kanye nomfundisi. Okuhle mayelana nezinkomba okukanye izimpawu zokuhlaziya okukanye imibuzo emide. Usungasho nokuthi nje imibuzo ume lapho ngoba nalembuzo emifushane isuselwa khona emibuzweni emide. Okubalulekile ke kulokhu ukuthi izinkomba ziyathelelana. Imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela iyathelelana nesizinda. Sizoqalisa ke ukufunda, sizoqala lapho sigcine khona. Umqapheli sivule abakaki, ecabanga sivale abakaki. Wangishiya ubaba madoda, wangishiya singila. Namuhla ngisele ngedwa njengephuphu lidukelene nonina. Sekufanele nami ngizibonele njengexhwane lenyoka. Okungikhathazayo nje
ngukuthi ubaba ungishiye nomnotho omkhulu okufanele ngunakekele. Akufanele nakancane abasebenzi bakhononde ngenxa yokungakwazi kwami ukusingatha amabhizinisi. Amehlo onke abheke mina manje. Isifiso sikababa bekungukuba la mabhizinisi akhe agcine esandele emhlabeni wonke. Yimina-ke manje okufanele ngiqiniseke ukuthi lokho kugcina kwenzekile. Ake ubheke nje madoda, ubaba usanda kuthola nethenda yokwakha inkundla yebhola ka-2010 eThekwini. Yimina manje okufanele ngiqiniseke ukuthi le nkundla iyakhiwa iphele ngesikhathi okuvunyelenwe ngaso. Waze wamkhulu madoda umsebenzi ongihlalele. Sengithembe yena nje umkami uKhosi ukuthi uzongilekelela. Into nje engiyibongayo enkosini yami ngukuthi ubaba ungishiye sengikhulile sengiyindoda. Ake ubheke nje madoda, nangu nomfana wami uAyanda. Igugu lamagugu ami madoda. Umfana wami ukhula kahle futhi ngifuna ukumbona eqhubeka ekhula edlondlobala. Manje sengicabanga nenkondlo engambhalela yona umfana wami ngesikhathi esanda kuzalwa. Ngangijabule ngenamile kuvele elomhlathi. Isihloko sayo sasithi, ngawe nje ngiyindoda. Sivule abakaki. Sekuyagqitshwa, nangu umqapheli esecelelwa eceleni. Ucelwa nguMagqubu naye onamabhizinisi. Bebengabangane abakhulu noQhilikagasa. Sivale abakaki. uMagqubu, kubuhlungu okwenzekile ndodana. Kodwa-ke ukukhala akusasizi. Kufanele ume isibindi ngoba lukhulu uhambo osazoluhamba. Ungasiphoqi mfana wami. Uyihlo ubeyindoda ehlakaniphile. Nawe ngiyakwethemba ndodana. Sifuna ukuziqhenya ngawe. Uma kukhona lapho ungaboni kahle khona, ubuze. Mina-ke ndodana eyami iminyango ivulekile. Vele nami ngaphekwa nguyena uyihlo kwezamabhizinisi. Ngakho angeke ngibe nankinga uma kunesidingo sokuba ngikusize ngezeluleko lapha nalaphaya. Umqapheli, sivule abakaki ngezwi eliphansi. Sivale abakaki. Mahle amazwi akho Ncuncu. Sengiyabona manje ukuthi ubaba ubenomngane omuhle ngempela. uMagqubu, ukufa ndodana kuyohlala kungukufa nje, akujwayeleki. Kodwa-ke uyihlo ngiyambongela ngoba ufa nje ushiye indoda. Umqapheli,
noma ngixegelwa ngamadolo nje ncucu, ikusasa lami ngilibona lifiphala njengoba sengishiywe ngubaba. uMagqubu, ikusasa lakho liqhakazile mfana wami, uyihlo ukusebenzele. UMqapheli, kodwa usheshile ukungishiya ubaba, uhambe ngisamdinga kakhulu. uMagqubu, usuke wacabanga nje kodwa ndodana ukuthi uzowanakekela kanjani amabhizinisi kayihlo? UMqapheli, kangifuni nokucabanga nje ngaleyo nto. Yangethusa indaba yokucabanga ngamabhizinisi kababa. Ngizoqala ngakuphi nje ngempela njengoba emaningi kangaka? uMagqubu, qala ekuqaleni. UMqapheli, kukuphi ekuqaleni? uMagqubu, kuzofanele uqale ukwakha ubuhlobo nezisebenzi ngoba yizo ezazi umsebenzi. Uyihlo wangifundisa isifundo esibalulekile esaphila. Wangifundisa ukubaluleka kokuba umngani nezisebenzi zakho kuze kube sengathi nawe ungumsebenzi okanye nazo. UMqapheli, eyi impela kangazi baba, sekuyozikhanyela. uMagqubu, ungamenzeli phansi uyihlo ndodana. Uwasingathe kahle amabhizinisi akhe kuze kube sengathi usaphila. UMqapheli, iphutha elikhulu engalenza elokuba ngingasondelani namabhizinisi kababa esaphila. Ngangilibele ukuntweza ngezimoto zikanokusho ngizishintshashintsha. Kodwa ngiyabonga nje ngoba ngamlalela ubaba uma ethi kufanele ngishade. Kangazi ukuthi ngabe ngiyini ngaphandle kukaKhosi. uMagqubu, kuzofanele niwanakekele kahle lamabhizinisi nenzele uyihlo. UMqapheli, cha ncucu, ubaba uwakhele mina lomnotho. Konke akwenzile esaphila ubekwenzela mina. Nami konke engizokwenza ngizobe ngikwenzela indodana yami. Yiyo indodana yami ezonginika umfutho wokuqhubekela phambili. Amabhizinisi kababa ngizowasingatha ngobunono bekati. Konke engizobe ngikwenza ngizobe ngenzela indodana yami, igugu lami. uMagqubu, ngingakakhohlwa nje ndodana, uyazi kukhona ibhokisi elilaphaya phakathi ekhaya elashiywa nguyihlo. UMqapheli, sivule abakaki ethukile, sivale abakaki. Ibhokisi. uMagqubu, yibhokisana nje ndodana. Uyihlo wangiyalela ukuba ngikunike lona mhla edlula kulomhlaba. Wangidonsa ngendlebe ukuba ngikunike engakangcwatshwa. UMqapheli, engakangcwatshwa? Kanti ibhokisi lomngcwabo yini lelo? uMagqubu, cha, kangicabangi kanjalo ndodana. UMqapheli, linani leli bhokisi mkhathini? uMagqubu,
kangazi impela ndodana, ngabe ngisenga ezimithiyo uma ngingithi ngiyazi. Ngiyacabanga ukuthi kuzofanele uthi gqi laphaya ekhaya yikhona uzolithatha. Umqapheli, uyangethusa ke manje mkhathini. Ungahlala kanjani nebhokisi ongalazi ukuthi linani? Lingakanani lona lelo bhokisi? Umaqhubu, lincane nje ndodana, liyalingana nebhokisi likatamatisi. Kodwa ke lona elensimbi futhi lihluthulelwe. Umqapheli, manje kungani unganginikanga ngaphambi komngcwabo? Umaqhubu, ngokuthi ubudidekile kakhulu ndodana. Ngibonile ukuthi ikhanda lakho liphithene kakhulu. Umqapheli, sivule abakaki, ephakamisa izwi sivale abakaki. Noma kunjalo kodwa bekufanele ungitshele. Sizothini uma kungukuthi lelo bhokisi liqukethe into obekufanele ngiyifake ebhokisini lomngcwabo? Sizothini uma mhlawumbe lineziqondiso mayelana nendlela ubaba akade efuna ukungcwatshwa ngayo? Sizothini uma? Umaqhubu, angicabangi kanjalo. Umqapheli, manje pho kungani ungangitsheli ukuthi kukhonani kulelo bhokisi? Umaqhubu, angikutsheli ngoba nami kangazi. Umqapheli, masihambe manje siyolilanda. Umaqhubu, ngeke ndodana ngikuvumele ushiye bonke laba bantu. Yena umfundisi angathini nje? Umqapheli, manje kanti ngizolibona nini leli bhokisi? Umaqhubu, kusihlwa. Umqapheli, sivule abakaki. Emuva kokuthula isikhashana sivale abakaki. Ngiyezwa. Kusho ukuthi ngizofika ke baba uma sengithole isikhathi. Eqinisweni kufanele ngifike ngokushesha nje uma kundlula umcimbi. Umaqhubu, ngizobona ngawe ke ndodana. Umqapheli, baba uyaqiniseka ukuthi kawazi ukuthi kukhonani kulelo bhokisi? Umaqhubu, uyihlo ndodana, ubeyindoda emadodeni. Indoda yangempela ke ndodana iyaye ibe nesifuba. Kufanele indoda ikwazi ukugcina imfihlo. Umqapheli, okusho ukuthi uyayazi into ekuleli bhokisi. Umaqhubu, ngizobona ngawe sewufika. Umqapheli, ngiyezwa nqunqu, ngizobona ukuthi ngenze njani. Siphela lapho ke isigcawu sokuqala esitholakala enkundleni yokuqala. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Ukukhumbuzana nje sithena isakhiwo sinokuthathu. Sithola isethulo, umzimba kanye nesiphetho. Sathi uma ngabe sibheka ingxenye yokuqala okuyisethulo, naso sithinta okuthathu. Isizinda, umlingiswa osemqoka noma umdlali, iqhawe kumbe iqhawekazi, umlingiswa ovelele, omkhulu, ummeleli. Sathi futhi siphinde sithole nesisusa sodweshu.
Isisusa sodweshu sivezwa yinkulumo mpendulwano phakathi kukaMagqubu ongumngane kaQhilika kanye nomqapheli oyindodana kaQhilika. Lokhu kuchaza ukuthi ibhokisana leli elashiywa nguQhilika kuMagqubu yilona eliyisisusa sodweshu. Sikusho ngani lokho? Sikusho ngoba sibona uMagqubu nomqapheli belilelana. Singasho ukuthi bayezwana ngenkathi besalilelana. Jikithi uMagqubu usede ekhuluma ngebhokisana. Ilapho ke la sikubona khona ukuthi manje abasavumelani. Lokho sekusivezela ukuthi lebhokisi okukhulunywa ngayo liyisisusa sodweshu phakathi kukaMagqubu kanye nomqapheli. Siphinde sibone ngendlela umbhali esebenzise noma ekhethe amagama athize. Umbhali usebenzise igama elithi ethukile. Saphinde sabona umbhali esebenzisa izimpawu zokuloba, esebenzisa uphawu lokubabaza, aphinde asebenzise uphawu lokubuza. Siyabonga balingani, siyabonga zingane zesikole. Siyathemba nihlomulile. Ningakhohlwa ukusubscribe kunamashaneli amathathu. Eyokuqala ilena ethi isiZulu grade 10 to 12 the curriculum breakdown. Eyesibili ilena ethi grade 12 intervention. Eyesithathu ilena ethi isiZulu fal the chat room. Sibonga kakhulu.